أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموتى وحسرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله ولكن أكثرهم يجهلون. Ngicela u-Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Hey ma-Afrika mahle, bomama nabobaba, abadala nabancane, bafowethu nodadewethu. Hey kuleli verse leli u-Allah umdali weinto zonke ufaka isitembu ngabantu abangakholwa. Ake nilalelisise. Ngivulela isahluko sesithupha. Suratul An'am verse 111. Chapter 6 verse 111. Awulalelisise u-Allah uthini ngabantu abangakholwa. Wena ongakholwa, wena osenabanye onkulunkulu ngaphandle komdali wakho, awulalelisise. Umdali uthi awuzenzi. Subhanallah. Kwelinye iverse kwiQuran umdali uthi inna shaytana lil insani aduwa. Ngempela usathane uyisitha sabantu. Fattakhiduhu aduwa. Mthatheni njengesitha. Yeza umdali uyakutshela usathane uyisitha sakho. Mongamthathi njengesitha uphenduke abe ubaba wakho noma uphenduke abe umngani wakho. Zimbili izinto. Njengoba nithi uNkulunkulu baba wenu, nithi bawethu sezulwini. Usathane uphenduka abe ubaba wenu ke nina ningakholwa, awabe ubaba wethu thina sikholwayo. Lalela ukuthi umdali uthini ngani, nina eningakholwa, eningafuna ukukholelwa kubunye bukaNkulunkulu. Nibe nazi ukuthi kuyilungelo likaMdali ukuthi nikholelwe ebunyeni bakhe. Nginikile incwadi kaIsaiah 45 verse 23 ethi wonke amadolo kuye ayakuguqa. Isaiah 45 verse 23. Wonke amadolo kuye ayakuguqa. Angikhumbuli ke lencwadi ifaka omunye ngaphandle kaMdali ukuthi koguqelwa yena, kodwa nenza ngamabomu, umthetho niyawazi. Lalela ukuthi umdali uthini. Uthi walau annana nazzalna ilayhimul malaika. Noma ngabe umdali engehlisa ingilosi ezulwini zehlele kubo emhlabeni, zizobatshela ngeqiniso, zizobatshela ngobunye bakhe. Zizobatshela ukuthi le inkonzo lezi abakholelwa kuzo zisendleleni embi eya ekufeni. Kwabona bayacula bathi izizwe eziningi zisebumnyameni, zisendleleni embi eya ekufeni. Kusho bona amaKristu. Uthi umdali noma ngingaze ngehlisa ingilosi zami zehlele emhlabeni, zizobatshela lamaqiniso la. Subhanallah. Wakallamahul mauta. Ngisho noma kungavuka abantu abafile babakhulume nabo, babatshele lamaqiniso la abangafuni ukuamukela, noma kungavuka abantu abafile. Subhanallah. Wahasharna alayhim kulla shay'in qubla ma kanu liyu'minu. Subhanallah. Kuthi Allah noma kungaze kwehla ingilozi kuvuka abantu abafile. Subhanallah. Uthi Allah yonke into ibe ufakazi. Wahasharna alayhim kulla shay. Yonke into Allah ayidalile iqale manje ikhulume. Ikomishi lelo phuza ngalo liqale likhulume, i-teaspoon lophuza ngayiqala ikhulume, isihlahla siqale sikhulume, ilwane iqale ikhulume. Hey bantu abangakholwa nisenkingeni.
uthi umdali kukhulume yonke into ayidalile intshele ukuthi lento leni yenzayo i-wrong, umdali ufuna kukhonzwe yena yedwa. Uthi umdali noma ngabe kungenzeka njalo. Subhanallah, liyu'minu kanu liyu'minu. Subhanallah, uthini umdali? Babengeke bakholwe, noma kungaze kwenzeke lokho angeke nakholwa. Akusho mina. Illa ayyasha Allahu, ngaphandle kwalabo, subhanallah, ngaphandle kwalabo uAllah athandile ukuthi kube njalo. Bayingcosana uAllah athandile ukuthi bakholwe, bayingcosana ababaningi. Subhanallah. Then uAllah uthini? Walakinna aktharahum yajalun. Subhanallah. Kodwa abaningi babo amahlongandlebe, abazi, balahlekile, abafuni ukulalela. Nizwile kuthiwani ngani? Vulana amehlo ke bafowethu. Umdali ufaka isitembu. Uthi noma kungafakaza yonke indalo yakhe, ngani nina eningakholwa intshela ukuthi khonzana umdali yedwa angeke nakholwa, ngoba senimqomile vele uSathane ukuthi uyihlo nisebenzela yena nenza imisebenzi yakhe. Noma isitha sene sisobala. Subhanallah. Sangathi umdala nganivula amehla nivula ingqondo. Niphume kulomnyama enihamba kubo nizohamba eqinisweni. Wa akhir dawana alhamdulillahi rabbil alamin.